Witness G obethula ufakazi sithe ukhale ngokuphepha kwakhe ngesikhathi kufanele afunde isitatimende sakhe. Utshele ikhomishana ukuthi lesitatimende siqukethe amagama abantu okungenzeka bamhlonze. Kepha ohola ufakazi uMatthew Chaskalson uzwakalisa ukukhathazeka ngokuba manqika kwalofakazi ukufunda enye ingxenye yesitatimende nokubalula amagama abathile abavela esitatimendeni sakhe sobufakazi. I regard the paragraphs as correct, the commissioner. I can't read them aloud. They've got people's names that are attached to me. We are going to have a difficulty here because once I get to questioning, I have to ask questions about your relationship to these people and Mr. Mkhotsi's relationship to these people. Ikhomishana ibisihoxisa umnyalelo owakhishwa ngenyanga eyedlule owawuvumela ukuthi enye ingxenye yofakazi buka Witness G ilalelwe ezidlangalaleni okunye kulalelwe sithe yathi bonke ubufakazi ombandakanya lofakazi buzolalelwe sithe. As per the ruling that was issued by Justice Madlanga on the 24th of April, the intention was to hear part of Witness G's testimony in camera, or should I say off camera, but in public in the sense that Witness G's voice would have been heard and therefore the testimony, but then to move fully in camera, as in no public airing of the testimony, and back and forth. Ikhomishana ithi uWitness G ubehlelela ukuthi afakaze izinsuku ezimbili kodwa kungenzeka kwengezwe ezinye izinsuku ngenxa yokubambezeleka kwesigcawu namhlanje.